obecela uJesu ukuthi enhlizweni yakho uJesu Kristu uzungipha indawo. Amen. Ngifuna ukubuza wena umunye akuqalile uma ngakhona umuntu othi nje noma uNkulunkulu athi ngicela ungiphe indawo enhlizweni yakho, ungamnikani uNkulunkulu indawo enhlizweni yakho? Uzomnika kanjani indawo enhlizweni yakho usakhohlisa ngayo kangaka? Uzomnika kanjani indawo usabheka izinto eziningi kangaka? Ngelinye ilanga kukhulunywa ngendluzelakazi kuthi uyasuka phansi inyukele endaweni ephakeme, noma ngabe isiphi isikhathi iyenza into ngesikhathi sayo. Noma ngabe nizokwenzelwa yini onyakeni ukuthi angiphathise le message, ngithi angazi ukuzokwenzelwa onyakeni, kodwa ngifuna ufane nendluzelakazi. Amen. Eyona enamathela edwaleni, noma ngabe idwala seliphakeme kanje selitshekile kodwa iyona iyabambelela. Bese sithi noma ngabe akusatheli lutho, ngifuna ukuzosho njalo kubazalwane bebezophuma, ngithi angazi unyaka ukuphatheleni kusawu February.